Ngicela unibingelele. Ngizwe kuthiwa immense conference le. Kuzoqondiswa insizwa ukuze kusasa kube noma kuzoqondiswa insizwa lezi ezisencane ezingangani ukuze kusasa nibe izinsi nenze lento ekufanele yenziwe izinsizwa. Mina ke ngifuna ukukhuluma ngokuthi uma kwenzekile phakathi kwenu nagcina niphumile esandleni nangakwazi ukuthi nibe izinsizwa yini ningahle nibhekene nayo. Ngeke ngaboshwa ngiyakhumbula ngangenza unyaka wesibili e-University of Zululand Ongoye. Niyazi Ongoye le empangeni icala lenzeka ngo-2008 angazi noma ngizwakala kahle yini ngiyezwakala izwi lami lizihosha uyabona bangenibuka ngigidingo ngangigidisi ngangigose ejele mina ngangigidisa insizwa abekho abantu abashaya ingoma njengayiboshwa abekho ngisho ungalanda ziphi insizwa bese ulanda iboshwa uthi ayizogida ngomhla ka-1 January sasijwayele sis Angel sasijwayele ukuyosinela umsholozi lapha ubaba uNxamalala president Jacob Zuma njalo umhla ka-1 sifike siqhudelane nezinsizwa zakonkandla zakomsinga ngoshameni zayingaliboni elidlalayo akekho nje umuntu ongaphandle ongamelana nesiboshwa ngengoma especially kaSherman so ngangiyigosa njoba ngithi ayivale nje lensizwa ukuthi nisuke ningikhumbuze le yangoma ngaphakathi. Icala lenzeka 2008 ngaze ngagwetshwa 2010 ngangihlala la ehostel kwaMashu ngangisatohoza 2009 ngenza unyaka wami oqala Ongoye lokhu ngihamba icala 2010 la ngigweba ngagwetshwa 18 years kodwa ke emva kwesigwebo kwase kuthiwa isigwebo ngoba ngamacala u2 imeda kwaku 10 years bese kuthi i-attempted murder ku-8 years kwase kuthiwa isigwebo asihambe concurrently kushuthi asihambisani kwase kuba u10 years ngigwetshwe 2010 ngomhla ka9 April kwakulwesihlanu ngase ngiphuma ngomhla ka15 January 2015 mina ke ngagwetshwa uyabona njoba nifunda nje sasivalela ama-Easter uGood kwathi kufanele sikubuyele enyuvesi ngesonto ngomsombuluko mina ngangabuyela ngoba lalingena icala ngomsombuluko lalizongena ngomsombuluko lesibili lesithathu lesine 5 days laze lazosigweba ngolesihlanu. Uyabona ngathi mangifika ejele abanye benu mhlambe bayangazi ko YouTube o Facebook ngisuke ngikhuluma ngeindaba nje zasejele ngoba ngaqala ukuyibhala ngisengaphakathi. Ngathi mangifika ejele ngafike ngabona into eziningi engangingazange ngizizwe ngoba ngimdala nje ngingaka engangingazange ngizizwe ngarealize ukuthi kahle thina nje abantu bangaphandle asazi lutho ngejele and I can assure you ungalalela noma yipi podcast noma ungalalela siphi isiboshwa sixoxa kodwa ngeke size sikwenza ukuthi uunderstand impilo yangaphakathi ungazange uboshwe umunye umhlaba loya siyazwana ngomunye umhlaba nje loya weli ke mhlawumbe uzobona mina nje ngiyinsizwa uyangibona ngiyinsizwa awu menzisto baphuma bephila nje ejele uyabona banalutho uma nje kuwaboshwa well noma ungenalutho mhlambe emzimbeni kodwa ikhona izinto osukunazo uyabona nje mina abafane ngangifunda mina ke esikoleni ngangihlakaniphile even from a primary high school ngangihlakaniphile nase nyuvesi they will tell you ngangifunda nabo ngithema ngiphuma ejele insizwe ngangifunda nazo ezinye inemizi iganiwe ezinye inezimoto angithi khona into eyenzekayo in life njoba nifunda nje
mhlawumbe umfowethu umama wakhe nje angithi nonke niyafunda abanye beni la umfowethu njobe la enyuvesi mhlawumbe umama wakhe uprincipal ubaba wakhe uprincipal kubo kwakhiwe vele kunane imoto mhlawumbe ezu4 kubo wakhe kodwa kubo wala ukukhola lutho mabeqala ukusebenza bobabili laba bantu lo vele usevele usephambili ngoba lo engathi ehola nje 3 months avela ahamba olanda imoto lo kusafanele bhidla izindlu zakubo. So nami kunabantu engathi ngisesejele engangifunda nabo base bevele sebeneyimoto befika bezongivakashela engangifunda nabo 2009 amantombazane okuyiwona khona nje intombazane yamthetho ngapha esikhawini eyihlakaniphile iyona ntombazane yayidlula mina eclassini lethu sisenze first year school eOngoye. So ziningi izinto namanje anginalutho nala nje kufike ngamatekisi anginamoto kodwa kuba ngiboshwanga ngabe mhlambe nginami nginawo umuzi ngabe ngiyasebenza kumanje anginamali sizwana wena ungacabanga ungibona mhlawumbe ungangibona kuthina ke abantu abanye basibona kuma social media bese becabanga ukuthi sinemali naba nje usis Angel njoba besithinta nje bethi asizokhuluma nani la bathi hayi mawushuthi uyofike uyothi off ramp uma uphuma ku N bani ufaka inavigate uze bacabanga ukuthi sinezimoto asinazo. So ngiyanihlebela nje entweni yokuboshwa ukuthi ungamboni umuntu ephila bese uthi hey subani waphuma nje ephila ijele lalimazana kakhulu likulimaza ke ngeindlela eziningi ungayisurvive lezi zinto lemkhuba emibi enziwa ngaphakathi ejele uphume kodwa impilo bese isho ukuthi wena kade ubushiwe. Ngathi mangifika ke ngaphakathi lapha ejele ngabona izinto eziningi engingazange ngiyibone zenziwa umuntu. Ngabona ukuthi yazi lezi zinto kuba abantu bayazazi ngaba amacala bawenzi buka. Ngangiqala mina ukubona lokho ukuthi mangifika ejele ngibona enye indoda ikhalela enye indoda hayi ukuthi bangabazi itabani abantu abazona itabani lo ukhalela ukuthi lo muntu akasamfuni uyakhala ukhalela ukuthi akasamfuni hayi ukuthi lento into enca mawuthi ubuka lo muntu othi okhalelwayo ukuthi akasafunwa angayihleza nje ungaliqondi kahle kodwa kungaze kuliwe kwaza niboshwa zigwazanela lo muntu. Angithi mawuboshiwe mawusejele nje usukuphucwa yonke into usukudisconnectwa kuyo yonke into kodwa bese kusala ukuthi wena umuntu igazi liyayifuna umzimba inyama iyayifuna idingo zayo basuke bengewona ejele manizwa kuthiwa iziboshwa ilalana zodwa zisuke ingewona amagates. Ngathi mangifika lapha ejele uyabona ejele manisuke niyophaka kuphakwe endaweni ecishe ibe kanje kodwa inkulu ke yona i-dining hall nje kanje. So maningena la nisuke nibambula ila ngaphandle ngoba isection ijele lakhiwe licishe lifane nesikole nezwathi sizwana cishe lifane nesikole uthola ukuthi likhulu ijele mawuthi nike nivakashe manje nala new prison ngangafika la kuleli jele la eMaritzburg ukube kuthiwa nginaso isikhathi benza ngixoxe ukuthi kwenzakalani ngila uma niphuma niyophaka ejele nibambula yini section inama cells awu10 kuyisele eyodwa mhlawumbe nihlala no100 or 150 depending or 90 depending ukuthi ligcwele kanjani ijele. So maniphuma ku cell number 1 cell number 2 cell number 3 up to 10 maniphuma niba umshungu niyophaka nibambula yini ube mude uma usanda kufika ejele ziningi izinto osukungazazi especially mawusuke ungaqhamuka esitokisini. Mina nje icala lenzeka 2008 ngaboshwa kulwesithathu I think kwakumhla ka31 ngaphuma ngomsombuluko ngiphuma ngebail kwase ngase ngiba ngaphandle ngal attend icala ngisuka ngaphandle ngoba nga 2009 sengifunda ngangili attend until 2010. Uyabona manje uyophaka ejele
maniyophaka kuneinsizwa ezishumayelayo lapha ngesikhathi nibambula yini ngoba mude angithi ama section nje ngokuthothi mhlamba u4 ama section ejele njoba nibambula yini la nihlale section B kusaphaka section A kusazophaka section C kusazophaka section D nina ngapha nisalindile ngesikhathi nilindile kuneinsizwa ezishumayela uthothi zu2 enye iphethe iBhayibheli enye iyashumayela mhlambe zombili iphethe amaBhayibheli zinishumayeza la kulayini indlela eyishumayela ngayo ngisho iBhayibheli zilazi ngekhanda kodwa mawufika wona ubona iboshwa azinakile yonke lento enziwa lezi insizwa ezishumayela shumayela lezi insizwa zayixoxela iboshwa akekho nongishaba ibukayo uzuxakeke ukuthi hawu mawusafika uyayibuka yona lezi insizwa angithi usadidwa ukuthi wena uboshiwe uyafika la kodwa makunabantu abashumayela kanje uzufise nanokwazi ukuthi babe boshelweni mawuthi uyabheka insizwa akekho umuntu obanakile njoba beshumayela nihambe niyophaka wena njoba uhamba ngoline nje uhamba uthe ubuka bona labashumayela kusasa thothi niyophaka ntambama kusasa ekseni mase kubalwa maqedwe ukubala mhlambe mase niphuma nivulelwa la nazi seyishawa lezi insizwa ise officeini lamaphoyisa leze beyishumayela izolo ntambama la zombili aseyilaliswe phansi lapha ema-ofisini amaphoyisa ziyashawa manje mawuthi uyabuza angithi uyafika hawu ngobani labashawa lapha kuthiwa hayi usibani labe bebeshumayela la izolo hawu yini kwenze njani hayi baba nje bebhebhana ebusuku mhlambe it happened ukuthi bahlala kuyisele yodwa kuthiwa hayi bebedlana ebusuku bese ubona njengoba beshumayela lapha nje insizwa ingabanakile lezi ingoba vele bayishayelwe iminyaka nabo abazi benzani so a lot of things emajele khona lento ekuthiwa inombolo ngiyazi mhlamba abanye bebayitha ningayithandi le yanto niyazi mina nje nganikhumulela la angaze ngiyithathe inombolo ejele ngibhalwe indawo ngiyakhumbula ukuthi ngisele eNcome mina ijele ngilihambile ngathi mangigwetshwa ngangifaka ejele lakwaNongoma ngoba umugwetshwa uyafaka ejele eliseduze kwaleyo nkantolo lincane ke ijele lakwaNongoma kuhlala abantu abagwetshwe 5 years kuyaphansi so ngase ngidluliselwa eNcome ngasuka eNcome eMaximum eNcome iNcome ihlukene kabi khona iMaximum khona iMedium ngaye eNcome eMaximum ngahamba ke inkantolo iappeal size la eMaritzburg ngasuka eNcome eMaximum 2011 ngaya eVryheid ngasuka eVryheid ngabuyela ejele laNongoma ngasuka kwaNongoma ngaya eNcome eMedium ngabuya ngeza la eMaritzburg ngabuya ngaye Westville ngaphuma sengiphumela eNcome futhi eMedium ngisejele eNcome 2012 kwashona umfowethu ongilamayo umfowethu olama mina bamdubula la ehostel kwaMashu nginitshena njalo ngokubasa ejele kuningi engakhuluma ngejele kwabanye sebengibukile kuma podcast I have spoken a lot about prison life kodwa engisakukhulumile ngirate njengento u20% eyintweni engayikhuluma ngejele umfowethu behlala la ehostel kwaMashu olama mina khuluma ngensizwa eyayisweka niyabaza umthandeni Cokamelisha kwayena umthandeni wayengafiki kule yansizwa akithi le engilama ngokusweka hayi indaba okuganga yayisiphatha futhi isibhamu kodwa emakhaya babengazi niyazi lento ukuthi umuntu esuke emakhaya yeGoli efike ephatha isibhamu mayiseshonile bese kukhala isilili eningasazi emakhaya umama bekhala kanti angithi akazi yena wazithi ingane yakhe ibifuna amatoho eGoli kanti ingane kukhona ebikwenza so 2012 ngangidlala eNcome eMedium kwaku September sanda kuqala ngidlala esel number 7 siyaphuma ke siyofona ngoba kwakufonwa noma amafoni ayekhona kodwa sasifona futhi kuyi public phone ngoba ejele manisuke
nizofona niyabhalisa namhlanje ukuthi kusasa ngiyafona nami la enumber 1 kule cell number 1 nami ngoba kuzofona makusasa kuzofonwa ngama cells. Uma ngihamba ngiyofona mawusejeleke ufonela uyabona nje mangathiwa ngiyaboshwa mawusejele ukhumbula wonke umuntu ukhumbula ukhumbule ngisho isitha sakho. Uyabona nje mangathiwa ngiyaboshwa engathola umfowethu ngiyamazi umfowethu lo phambili engathola sengimfonela angithi umqondo mawusejele ubutwisted. Hey mfowethu uyazi phela khona lensizwa uyakhumbula sise UKZN lapha sikhuluma nabafundi khona lensizwa ayiphethe ikhamera leyo sibanibani uyayibona ethi hayi ngiyayazi leyo bese khona leke semva kwakhe ke yayigqoka ikotoyi awungifunela inamba yayo kwakungeya kwabani hayi angisazi ukuthi sibonke kwangu kodwa ngoba ngiyamkhumbula lo hayi ngifuna nje ukumbingelela awumfowethu uyazi phela ngake ngafika yimi lona ngake ngafika lapha eUKZN engizokhuluma nani awusamkhumbuli thoda akasamkhumbuli ubhizi nempilo yena unezingane siyasebenza mhlawumbe mina kulokhu ngifuna nginake ngisejele kuba kanjalo nje musubushiwe. Uma ngiphuma ngiyofona ngifonela umfowethu ngifonela umfowethu lo engithi wayehlala la ehostela kwaMashu. Uma ngifona ucinga lingeni mangifonela ekhaya ngithi niyazi phela ngithi ngifonela uyitolo kwakuyitolo igama lakhe kwakumadla eyitolo umadla eyitolo kodwa mase silinqamulela sethu uyitolo. So bangithi ekhaya ngiyafona ngithi yazi mama ngifonela usibanibani ucingo alingeni bese bethe ekhaya hayi uke wafona ungathi ufelwe ifoni uthi ufelwe ifoni angazi kanjani nangakusasa ngimfonele lingangeni ucingo ngoba nganginokumfonela ngithatha iwell call iairtime iwell call iairtime le ukufonwa ngayo kuma public phone ngisezwakala kahle. Uma ngimfonela umfowethu alingeni ucingo lwakhe ngifonele ekhaya bethe ekhaya hayi nathi kanti umuntu uswedutshuli useze wangcwatshwa usedutshuliwe washona wasuswe eThekwini wangcwatshwa kwaze kwaphela iviki kodwa mangifonele ekhaya uma ngake ngafona ekhaya kade kufika isidumbu sakhe babethulisa wonke umuntu ekhaya benzela ukuthi ngingezwe ngoba umama wayazi ukuthi siyazwana nomfowethu kakhulu wayejele ukuthi maye ngitshela ukuthi umfowethu useshonile sebemdubulile ngizoyikhunga nami ejele. Ngathi ukuthola kwami ukuthi umfowethu washona ngangifona esigxotsheni ngifonele enye intombazane ezalo ubhuti egane eNewcastle. Abafowethu bonke ekhaya bafonelwa batshela ukuthi bafowethu mayifona umatete ke yimina mayifona nje sibanibani nimfihle ningamtsheni ningaqali nimtshene sizazomtshela ukuthi umfowabo akasekho. Ngathi mangifona esigxotsheni ngifonela le ntombazane eseNewcastle ezalo ubhuti ngitshela ngangifuna enye inamba kuyona ngisazi ngangifuna inamba kabani ebesithi le ntombazane hey ubaba omncane ngicela uvale kancane ngikubhekele le number bese ubuya fona ngithi mina hayi ibheke angizukuyivala ifoni ngoba ngifona ngewell call mawufona ngewell call muqala muwayivala ifoni ufuna ngiqale phansi ngishaye well call ngithi mina ibheke nje ebesithi le ntombazane hey hayi kulungile bamncane ngizokunikeza inamba kodwa hey yizo nje phela indaba ezimbi lezi siyithole emakhaya ngithi mina indaba ezimbi zami ebesethi hawu bungakezwani ngithi mina hayi bengingakezwa lo avela livala ucingo. Mangithi ngiyamfonela le ntombazane ezalo ubhuti ngalibamba ucingo bese ngifonela omnye ubhuti osegoli udriver amatekisi nakuye ngifune airtime mangimfonela lo bhuti ethi ubhuti hayi uyazi mfowethu ngisuke emakhaya phela lokhu ngehla mina ngehlela umncwabo so bengingakanyuki kodwa ngidlule Vryheid manje ngizothi mangithola igarage nje ngiyithenge airtime bese ngithi mina umncwabo kabani ebese ethi naye umncwabo kaSibanibani usho umfowethu ilapho engezwe khona ukuthi umfowethu akasekho emhlabeni. Ngayigcina lapho ke ngoba ngangibamba ucingo kanje ngibonanga ukuthi yini yenzeke enye ngaze ngaphaphama ngo9 ebusuku sekudlala umvango lo dlalo SABC2 kwase kuzothi ngo2013 the following year kwashona ubaba kube induna lemakhaya ngangikade ngikhuluma naye ekseni ngase nginefoni lapho ngangikade ngikhuluma naye ekseni kwakuyisonto beya emshadweni kube ushadisa ingane kaBhuti
sikhuluma nje kwathi ntambama ngo5 ngathola ucingo ukuthi ubaba useshonile. Bafike bamdlisa lapha ngithi yabangwa lento obuduna emakhaya. Bafike bamdlisa lapha emshadweni umshado usuhamba kwakumshado wamaNazaretha ungalali wawungaphesheya nje kwasekhaya. Bamfakela kugoloko sekuhanjwa sekuthiwa sekuyahanjwa bamfakela kugoloko waphuza uvela washayeka phansi wakhukhumalisa isabanga kwashona semtime. Mangithola mangithi ngiyafona ekhaya ngathola ukuthi ubaba akasekho. Izinto lezo othi Musa ejele zikwehlele. Uyazi ukuthi ejele angithi manihleze ejele nisuke niba ngaka endlini. Indlu yasejele incane inde ukuya le mhlawumbe ingaka kusuka la kuyodongweni bese ivuleka kuziyofika lapha iba nombhede ngaphansi umbhede ngaphezulu. Iside leli lamadoda iside lamadoda ipassage leli. So njoba nilele nje kanje siyazana la endlini kuyaxoxwa phela. Uthothi mhlambe njoba nixoxa nje ngalezi angithi ejele phela niphilela ukuxoxa. Ayikho into eninza njoba kuvaliwe nje manje kuvaliwe kuyozovulwa ekseni ngo6 nibalwe nibuyisele endlini phakathi nivule niyophaka niphinde nibuyisele endlini. So niyaxoxa nje. Manje nimbona umuntu uthothi mhlambe useyimboze ngeshidi useyakhala mhlawumbe uthe uyafona kuba kwathi umfoni sebemdubulile thothi useyakhala useyelele lapha mazizwe uyibosha ukuthi awusibani bani thu seshonele ubaba wakhe nje bekhala nje uzozizwa sezithi hey kazi kosamacandeke efena ubaba wakhe thina safela kunani pho mayifile ubaba wakhe sinyanyisa la hamba phela uyomvusa makuthi hamba umvu ayinandaba uyabona Musa ndakuboshwa nje mawufika endlini yasejele uvele uthi mawufika nje ngaphakathi uvele kube nento ekutshela ukuthi wena ngeke uhlale kule ndawo. Abanye beze besho hayi mina nginummeli mina hayi ummeli uzongikhipha ngizohamba nje noma kusasa noma eyikhohlisi. Mokwangena ejele ungenile abanye kade ngikhuluma le manguzi omunye umama kwathi makugwetshwa ingane yakhe waqala phansi wakhipha imali wahamba bathandaza wahamba ezama ukuthi ngamtshela ngathi we mama yeka phansi le mali olokhu inikeza abathandazi nani hamba uthengele ingane isaka lempuphu zidle ngoba ingane yakho nje usigwetshiwe nje igwetshiwe. Uma ngikhuluma ke insizwa zakithi ngejele ngiyaye ngithi ejele akuhlala igebengu. Niyezwa ejele akuhlala igebengu. Ejele kuhlala umuntu otholwe inkantolo ukuthi wenza icala. Kuhlala umuntu onjani otholwe inkantolo ukuthi wenza icala ngoba inkantolo iyakuthola ukuthi wenza icala ungalenzanga. Ugwetshwe ulife angikhuluma mangithi inkantolo iyakuthola ukuthi wenza icala ungalenzanga. Ugwetshwe ulife hayi ukuthi ngikhuluma ngabantu ababili abathathu. Inqwaba yensizwe eziboshiwe amacala engazange ziwenze. Ezinye zaba nebhadi nje zalandelwa ijele zaze zagwetshwa ulife khona insizwa nje angithi esikhathi ziningi insizwe ezingamaNazaretha ejele ngaphakathi. So njalo ngo past 5 makuvalwa ijele ngenxa ukuthi space endlini yasejele asikho lezi insizwe ezingamakhosana ifika indlala iziciphu la eduze komnyango ngoba this is the only space esikhona lesi. Zindlala iziciphu la zenza ulala nathi. Zifuna zihlabelela ulala nathi. Uvuka nathi ziwenza emajele kakhona amathempeli noma mawukuthi ayivulelwanga ziwenzela ngaphakathi eBene Plaza. So kwakunensizwa njalo eyayithi mayile Waterfront ejele laseWaterfront eyayithi makuthandazwa lapha kuvuka nathi angithi kuyahlatshelele bese kufika esigabeni lakho nokuthiwa sithandazwa khona. Make kwaguqwa nje kwathandaza makuthiwa nje ngesithandaza bese ithi shembe mina nkosana angilenzanga icala angikaze ngilenze icala njalo yayihlalisho njalo lensizwe eyidotsa udilika jele ingazange namanje sengaphakathi akuyona yodwa baningi abantu abadotsa udilika jele. Ziningi izinto ezenza ukuthi umuntu aboshwe icala ungalazi ziningi ngeke ngene kuzona kodwa okunye ngifuna ukungena kukho sengizohlala phansi ngoba ngeke ngikhulume kakhulu.
njoba ngeke ngathi ejele khona lento ekuthiwa inombolo angithi mungena ufika wena uqhamuka ngaphandle uzofakwa uyabo khona enye into engiyeke nginizwe niyikhuluma manisuke nihlezi la nithi hayi mawuthisha ejele noma mawuyiphoyisa uhlala namanye amaphoyisa mawuthisha kuthi uhlala na ayikho yonke leyo nonsense leyo. Once inkantolo yafind guilty ukuthi kini kunjani ubuyiphoyisa ubuye ufakwe iboshweni zonke ufakwe iboshweni. Ayikho lento yokuthi hayi mawuthisha thufike abanye ke baye bephambanisa. Yabo mina ejele bengifundisa iboshwa mina. Bengifundisa ibo no matric ejele ufundisiwe ayifundisa iboshwa kune ABET system of learning, adult basic education and training uABET. So umuthisha kade uthisha ngaphandle mawusufika ejele usubona hawu kade kubuye kufundwe uyaya kulamaphoyisa ngothisha watshela ukuthi yazi nami kade ngifundisa ejele mhlambe nginganceda la bethi letha into yakho sibone noma ulethi certificate ka matric ufundise uhola u30 ngenyanga 30 ngenyanga musebenze engadini uhola u15 ngenyanga ejele uhola u15. So uma ngoba iboshwa ziyashela kakhulu uma usushela le ngaphandle ufonela intombi oyishela bese mayisibuza ngoba the first thing umuntu akubuza yona ungaphakathi ubuza umuntu ongaphandle kodwa kusami niphila kanjani nenzani nje nibhizi ngayo bese uthi wena hayi ngiyafundisa la ejele bese ungasayichazi yonke into bese intombi le itshena abantu hayi sibani wafika waqhubeka wafundisa ejele. Abanye ngiyayibezwe bethi ejele kuyafundwa ufune nifunde ayikho indaba yokufunda ejele ayisetshenzwa leyo nto leyo. Ningaboni lezi iboshwa ezihlala eziparadiswa uhulumeni lapha ya lapha emadolobheni iDCS iparadise iboshwa mhlawumbe uthothi izu20 pha zenza umatric encome kube no100% matric isiboshwa uthothi isiboshwa sisodwa besibhala umatric encome nakhona kuona umatric ifunde ezimbili noma esisodwa isifunde besiregister isifunde sisodwa. Mina nje esikoleni ngangenza mathematics but ejele ngafike ngaregister ifundo ngaregister history ngaregister geography mercantile law ngizama ukuchitha isikhathi. Mina nginezitifiketi ezimbili ka matric esakwa science esangapha kwa history. Ngangichitha isikhathi ngangifundela mina hayi ngoba kufundwe ejele nike nithi kusafundwa thothi niyavuka anivulela amaphoyisa nesikoleni ivele iphakame iboshwa uvalwe 6 months 8 months njoba ubani manje uSeptember livele livalwe ijele lize liyovulwa ngoMeyi ngonyaka ozayo ukufunda lokho ejele kune uyakwazi ukufunda ngoYunisa ne bese register mina mhlambe ngabhala ama modules amabili aseYunisa ejele ukume kanje kufanele uphume uyobhala imodule yaseYunisa uma eminyango kanje ushode ngephoyisa lizokuvulela nje likuthathe likuse exam room ngoba iexam room ingaphandle ume kanje egrillini eminyango lifika iphoyisa lifike lifuna abasebenza engadini ababili abahlala la endlini mawuthi yalicela uthi ayinduna uyazi ngiyobhala lapha uthothi mhlawumbe u7 isikhathi wena ubhala ngo11 uthi yazi nduna ngiyabhala ngo11 manje bengicela ungithathe ungisa exam room lithi iphoyisa exam room yani leyo uthi hayi wena ngibhala isifundo saseYunisa iphoyisa ifusekwe wena wabhebha ingane ezincane ngaphandle silokhu uzozenza serious la uzenza into efundayo fusekwa ngiyeke ngifuna laba abasengadini mina ugcina ungayanga ukuyobhala kodwa mawusuke ubona kuparadise uyiboshwa lapho hayi uncoma ithole 100% iba inew prison ithole 100% kusho isiboshwa sisodwa besibhali isifunde sisodwa nakhona bese nina nazi ukuthi kuyafundwa ejele ku-rough ukuthi mawufika endlini yasejele ufike ade ugwetshwa ufana nama uyazi inombolo ufike sekshinini kuthiwe ngena hamba kubiza ucleaners number 7 kuthi uhamba ongena number 7 mawufika ku cleaners la ekutshela ucleaners ethi umbhedo empty nangu lolu hlangothi lihlala ama26 lolu lihlala ama28
Angithi wena ulutho ethi ucleaners umbhedo empty now awukhomba uhlangothi lwama-28 akeze ukukutshela phela yini ukuthi hayi uhlangothi lwama-28 uzothi na umbhedo ufike wena ungene ubeke izinto zakho la ama-26 asazi ukuthi unjalo ufanele ujojwe uvuke ekuseni ukugwazwe ngoba manje ukushuthi usuyi-28 wena awuyazi yonke leyo nto akudlalwa lapha zifike zikutshele futhi insizwa ukuthi lalelana fuka sibanimani ubuya insizwa le ngakini ayila la khona insizwa zakhona so ke uma uke waphunyuka ke ekucijweni wangayenza lento yokuthi ube insizwa uyazi ukuthi ukuba insizwa yini niyazi ukuthi ukuba insizwa yini ukuba insizwa ukwenza into ehlula abanye abantu ukuba insizwa ukwenza into ehlula yabo nje lensizwa lengaka mungahle uyongena etavern ngakini bese kusukuma nje umfana omaziyo ongangayo ufike kudabule ngempama ungenza njani ngasukuma umshaya kodwa muyinsizwa mayikudabula ngempama uyathula nje umbuke uyibuza ukuthi hawu lo mjida wenzani phela uyathi ngiyamhlula bese uyiphumela uyele ekhakeni ngoba kwesinye isikhathi insizwa engangihlala nazo ngaphakathi zashaya umuntu ngesibhakela wavela washona zagwetshwa kwesinye isikhathi kufanele ukuthi umuntu mayikuthiza uvele uyisukele uyihambele ubunsizwa lobo ngoba wenza into ehlula abantu abaningi ayenziwe noma ubani leyo nto ayenziwe noma ubani leyo nto ukuthi umuntu mayikudabula ngempama uvele uyihambe uthi umbone ukuthi yazi lona ngivele ngimginqe ngapha kodwa uvele uyihambele uyithulele yabo ayenziwe noma umnsizwa lobo kudala ubunsizwa kwakwazi ukuthi mawuyinsizwa ufuna ushayele umfana umginqo phansi phinde ushaye omunye abusasebenzi lobunsizwa umuntu useyaba insizwa manje engazange ashaye umuntu angazange eshaye eyigwale njalo kodwa uthola ukuthi kubo sewakhile kubo umama wakhe akalambi nje uyatohoza uyazama lo mfana uyaphusha ngisho ingane zakubo ziyamthanda zimcela imali ayinikeze umnsizwa sokuyilobo obusebenzayo ngingakhuluma ke kushona ilanga ngeindaba zasejele mhla ngathola isikhathi esikahle ngelinye ilanga ngiyonichazela ngiyake ngikhulume indaba zasejele ngiyikhulume ngokuchaza ngokuxoxa udaba ebese niyayifundela udabeni ukuthi ejele buye kuhambe kanje uyazi ukuthi ejele ukuthi mawusuboshiwe ayikho into ejele othi mawusungaphakathi akwenzeki phela ungayisoli ejele akwenzeki kodwa akukho ukuyisolo okudlula umuntu osuke ebulela intombi ukuthi yamfebela niyakwazi lokho mawufika nje ejele uthola ubulela intombi yakho wagwetshwa life mawusuthi uyafika ngaphakathi uzuyiboshwa ikhuluma uvela ubonde yazi mina la ekhanda ngisile uyabona umuntu obulela intombi noma obulala into isikhathi esiningi babulala amadoda beyiyeke intombi fike zikubuza iboshwa mawugwetshiwe ugwetshele ukuthi wabulala indoda owayibambile intombi yakho kancane zithi hawu uphuma wengane yakho hey leyo nto le hey akumazi hawu manje uzophuma nini yobadubula lapha bambhebha bamhlaba nje kumanje uzophuma nini phela uyabulala wena and ziyenza ihlaya lento ngaleso sikhathi wena udonsela lelo cala udonsa ulife ufike ubone lapho ukuthi angithi uyazi ukuthi enye into esilimaza kakhulu uyawuthi intombi yakho ikujolele mayikujolele intombi yakho ebese ubulala indoda or mhlawumbe ubulala yona intombi bese uyaboshwa the moment ungena nje ngaphakathi ngosuku lokuqala ufike uyisola uthi kodwa ngoba ukhona usibanibane bengijola naye ukhona uzoleke bengijola naye omuhle kunalo mama wengane yazi kube ngivele ngamiyeka manje ngayithathela uzoleke ngoba mawuke waboshwa udisconnectwa kuyo yonke into mawuke waboshwa udisconnectwa kuyo yonke into insizwa ke nesibindi ifike ithatha inombolo ziphushe one way uthi uyafika insizwa awuyazi ukuthi insizwa mawuthi uyafica ejele bafike bayididisa bayiphenya izinqa yakhathala yaba udaka nayo isifuna ukuphenya abanye ejele uyayifica insizwa engaka
insizwe engaka uzoyitshela ukuthi wena iboshwa inamanga insizwa nje engaka igoqo lensizwa othi mayibona ihamba niyophaka ukuthi hayi umfana kabani ejeleke mawubizwa ngumfana usuke ukuthi udliwe ubani. Yeah. Ziningi izinto engayikhuluma nezo. Kunensizwe engiyikhonze kakhulu. Yabo le nsizwa le ezokhuluma la. Khona nje mfowethu ngiza la bebe ngibhalela la ku WhatsApp bengipostile. Bebona ipost bethi hey mana lensizwa leni lenethi imali yeyipika mthethwa yiyo lensizwa ngithi nayo kuyo bephikisa bake baphikisana etavern laphana ngakithi izolo ekhaya seduze wase tavern ukwangifonela nje Angel kunomsindo bathi hawu manje uncle uyokhuluma nalensizwa le umthi imali leyifuna imali yeyipika le ngithi mina akusiyo lena bathi hawu yiyo ngithi mina akusiyo ngiyayithanda inkulumo ezikhulunywa yileyansi ngize ngifise weli kabantu ngeke bethanda into eyodwa ngike ngifisa ukuthi sengathi insizwe eziningi zingaphila uyabona nje angimazi umama wayo lenza angazi umuntu kuba kwanaye angiyazi ngiyazela la emafonini kodwa ngiyangithi mangiyikhuluma mangiyilalela ikhuluma ngiyangithi kazi umama wayo uthini nje mayeyilalela umama wayo ngoba omama esikhathini omama phela bayithanda ingane zabo zabafana ezenza kahle niyakwazi lokho umama wakho uyazi ukuthi umama wakho maye kwazi ukuthi uphathe isibhamu uthola ukuthi uyakukhuza ethi ingane yami hlukana nalento hlukana kodwa kuwe kube nelinye ilanga la khona uthola ukuthi khona abafana abagcwele ezakini ebese ethe kube khona usibanibani esho wena ophethe isibhamu yini enza ukuthi usho njalo ukuhela akekho umuntu owumama nje noma abe ingane yakhe ingabheda kanjani kodwa uyayithanda nesizwana ngiyacela ukuthi nenze kahle ngiyabonga. Hey,